ukuthi asivumelane nezinto alishoyo futhi asiphikisani nazo. Independent and impartial. We're just posting the video of these men since it is trendy. Lo myalezo engifuna ukundlulisa lana umyalezo obheke kwinkosi yaseBuhleni ebizwa ngoNyazi lwezulu. Ngiyathanda ukuthi le video le sengathi ngafinyelela kulo uNyazi lwezulu ngoba ngizomxwayisa, ngizomkhuza futhi and ngizomsiza. Nyazi lwezulu, okokuqala wazibiza ngoNkulunkulu. Wena awuyena uNkulunkulu. Obaba bakho abake bahlala kuleso sihlalo leso ohleli kuso abakaze bayibiza ngoNkulunkulu. Abakaze bayibiza ngoNkulunkulu. Bazenza imangaliso ezinkulu kakhulu. Kodwa abakaze bayibiza ngoNkulunkulu. Njengoba ngimi lapha ngenza le video, ngiyathanda ukuthi ifinyelele kuwena. Kuzoba kuwena ukuthi umyalezo wami uyawuthatha noma ushaya indiva. Angikuphoqiki. Nami njengoba ngenza le video le ngiyenzayo njengamanje, ngisiza nami ngokwami ukuze makufika umhla wokuphela ngisho nami ukuthi ngakukhuza kulento lena owayisho yokuyibiza ngoNkulunkulu. Futhi ngisiza wena ukuthi uyikhiphe kuleyo nto leyo yokuyibiza ngoNkulunkulu. Ubaba mkhulu uyena msunguli waleli bandla leli oliholayo njengamanje. Ubaba mkhulu akakaze ayibiza ngoNkulunkulu. Ngizwe nje abanye sebethi uwena ubaba mkhulu. Lawo bantu labo besuke bekhuluma into abangayazi. Basuke bencenge uthando kuwe. Khona lento abasuke beyincengile kuwena. Wena usibaba mkhulu. Umzukulu kaBaba mkhulu, umsunguli waleli bandla labaNazaretha. Inkosi ilanga ayikaze yayibiza ngoNkulunkulu. Umkhulu wakho inyanga yezulu engikhulele kuyona nami ayikaze yayibiza ngoNkulunkulu. Inkosi uThingo ayikaze yayibiza ngoNkulunkulu. Bonke oshembe aseke balihola ibandla labaNazaretha akekho oseke wayibiza ngoNkulunkulu. So lento owayisho Nyazi lwezulu iyichilo, iyihlazo. Ngithi namhlanje angutshele ngqo ukuthi lento owayisho kwangafanele uyisho. Ngisho ngathiwa abantu basiza kangakanani, angeke waba uNkulunkulu. Ukhumbule ukuthi usizo alubi khona ebuhleni kuphela, alitholakala ebuhleni kuphela usizo. Njengoba amabandla emaningi kangaka, iy'nkonzo ziningi kangaka nje, abantu baneyitori abangazisho ngokuthi yini eyabenza ukuthi baphendukele kulawo mabandla. Ziningi iy'mangaliso abantu abangazisho. Kodwa akekho mina umholi engimaziyo owakwayibiza ngoNkulunkulu. Ngoba even uJesu akakaze ngoNkulunkulu. Akhona amanye amaKristu ayayazama ukuthi ayichaze le ndaba kaJesu efanisa uJesu noNkulunkulu noma amenze uNkulunkulu. Kodwa uJesu akayena uNkulunkulu. Uyindodana nje kaNkulunkulu eyayikade ithunywe la emhlabeni izokwenza umsebenzi othile. Akazi uJesu aba uNkulunkulu. Ngakho-ke Nyazi lwezulu lento owayisho iyiphutha. Kuyofanele ukuthi ume phambi kwamaNazaretha uwatshela amaNazaretha ukuthi uyaxolisa ngalento lena owayisho yokuthi ume eParadise, ume phezu kwamakhosi nebandla lonke uzibize ngoNkulunkulu. Kuzofanele ukuthi ukuxolise lokho. Uzoxolisa kanjani na? Kuyofanele ukuxolise ngokuthi uphinde futhi ume epulpiti phambi kwawo amakhosi naphambi kwebandla usho ukuthi lento owayisho uyaxolisa ngayo kwaba iphutha.
Ngalokho nyazi lwezulu angeke ulahlekelwe lutho. Unemali iningi, uneyimoto, unezitezi ziningi awuzazi nokuthi zingaki. Lezo zinto lezo ngeke zize zikulahlekele ngoba uzobe usindisa umphefumulo wakho. Uzobe ugeza ihlazo owalisho phambi kwamaNazaretha. Ngakho nyazi lwezulu ngiyakucela mawukuthi uyathanda baba ukuthi ufane nalawa amanye amakhosi asekuphakameni aseke ahlala lapho kuleso sihlalo leso, ukuthi leyo nto leyo uyigeze kuyona, uxolise kumaNazaretha. Ngalokho uzobe ungazehlisi. Basazoqhubeka bakubize ngoNkulunkulu vele amanye amaNazaretha asazoqhubeka kubize ngoNkulunkulu, kodwa wena zikhiphe kulokho ngoba awuyena uNkulunkulu futhi awusoze waba uNkulunkulu. Ngisiza wena-ke nyazi lezulu kule nto engiyishoyo ukuthi nawe uzisize uzikhiphe kuleyo nto leyo owazibiza ngayo. Njengoba isilo nyazi lezulu kade sikhuluma lamagama isilo esasiwabhekise kuwena, wangalona iphutha. Wangalona iphutha nyazi lezulu. Isilo laphana wangakhulumi sona, kodwa kwakukhuluma amakhosi akwaZulu ababaza ihlazo leli owalisho phambi kwamaNazaretha, ngoba leyo nto leyo awuyisho ngoba yiwani, usuyisho kaningi uzibiza ngoNkulunkulu. Isilo njengoba sakubiza ngalela gama nyazi lezulu lizokufanela lelo gama lelo uma ukuthi uzovuma noma uqhubeke uzibize ngoNkulunkulu. Leya nto nyazi lwezulu ushembe uqala ukuthi uzibize ngaleya nto leyana owazibiza ngayo. Isihlabelelo lesi esabhalwa ubabamkhulu nenkosi ilanga babengazisho bona uma bekhuluma ngoJehova esihlabelelweni, babengazisho bona, kodwa babedumisa lo uNkulunkulu owabathumayo ukuthi bezophemba leli bandla lamaNazaretha. Ibandla lamaNazaretha njengoba laqala ubabamkhulu nje waliqala ngama-instruction ayevela kuNkulunkulu ngoba ubabamkhulu wayengumprofethi, wayengeyena uNkulunkulu. So uma ubona igama elithi Jehova esihlabelelweni suke engaqondiwe ushembe isiqu sakhe. Igama elithi Jehova lisuke libhekiswe kumdali wezulu nomhlaba, lo owabiza ubabamkhulu entabazwe ukuthi eze la ezweni lasempumalanga. Ubabamkhulu wayengumprofethi, wayengayena uNkulunkulu. Ngakho-ke nyazi lwezulu musa-ke ukududwa amaNazaretha ekubiza ngoNkulunkulu, nawe ugcina uzibona uNkulunkulu ngempela. Ngoba amanye amaNazaretha uma elisho leli gama asuke engathikisa, not ukuthi mhlawumbe asuke eqonde ukuthi uNkulunkulu ngempela. Cha, awuyena uNkulunkulu, umholi wamaNazaretha. Angeke ngingeneke nyazi lwezulu ukuthi kuleso sihlalo leso wahlala kanjani, ngoba amaNazaretha azikhethela wena, awuzange uphethwe. AmaNazaretha azikhethela wena ukuthi wahole. Ngakho-ke nyazi lwezulu ahole ngeqiniso, ungawaholi ngamanga, ngoba leyo nto leyo izolokhu iqhubekile iqhatha noNkulunkulu. Ungaziboni ngoba unama-bodyguard amaningi, uzibona uneyimoto eziningi, uzibona unemizi eminingi emikhulu ezitezi, eminye awulali nakuyona, ufike nje udlule. Kodwa leyo mizi leyo inamafenisha, inemibhede phakathi, kodwa awulali kuyona. Bese-ke uzibona wena usuNkulunkulu. Baningi abantu abenza iy'mangaliso la ngaphandle ey'nkulu nakulezo zenzayo, kodwa ngikhumbule nangosuku olulodwa kukhona umuntu ozibiza ngoNkulunkulu. Ngakho-ke nyazi lwezulu ngiyakucela ukuthi lelo gama lelo lokuzibiza ngoNkulunkulu uyihlanze kulona, uxolise phambi kwamaNazaretha, ngoba amakhosi akwaZulu asekuthukile vele, asekuthukile vele. Njengoba isilo sakwaZulu nje sasikubiza ngaleli gama leli
esakubiza ngalo wawabizwa isilo ngqo, kodwa wawubizwa amakhosi akwaZulu ngoba wawathela ngehlazo. Ngisho oShembe bonke aseke bahlala kuleso sihlalo leso abakazi bayenza lento. Ngakho-ke Nyazi lezulu, zama ukuthi uzihlanze kuleyo nto leyo uyikhiphe. Okwesibili Nyazi lezulu, musa ukulahla igama elithi Ekuphakameni. Ufike uhlale leso sihlalo leso wena sithi uma sisukuma sithi ngiyayikhetha inkosi yaseKuphakameni. Wathi uma usuhleli walicisha lelo gama wafaka igama elithi usebuhleni bokuphakama noma kusebuhleni bamaNazaretha. Kodwa inyanga yezulu okuyena umuntu owakha umuzi wasebuhleni akaze akushintsha lokho, wazibiza ngenkosi yasebuhleni. Inyanga yezulu bilokhu iqhubekile nje ikhuluma ngokuphakama. Nathi besazi kanjani ukuthi inkosi yaseKuphakameni. Nothingo futhi lwafike lwahamba lapho. Manje Nyazi lezulu ushintshiswa yini? Ngoba uma ukhulunywa ngokuphakama akukhulunywa ngokuphakama okubonakalayo, kodwa ukuphakama besazi ukuthi thina umuzi amaNazaretha ayakuwona. Kuwumuzi wasemoyeni esowubona uma sesifile lowo muzi lowo. Akuwona ukuthi kuzindonga ukuphakama. Ukuphakama yenye into. Bazokuchazela abafundisi abadala lapha uma ungababuza. Manje Nyazi lezulu ngiyazama ukuthi musa ukulalela abantu bakudide bakufake ehlazweni bekubize ngoNkulunkulu nawe ugcina usuyibona ukuthi uNkulunkulu. Buyisa igama lokuphakama uqhubeke ube inkosi yaseKuphakameni. Abantu uma besukuma abasho ukuthi ngiyayikhetha inkosi yaseKuphakameni. Musa ukushintsha lokho ngoba igama laseKuphakameni ligcwele ehlabelelweni. Ngiyakhumbula nje ukuthi omunye umfundisi kwayethu uma efika egameni elithi Ekuphakameni uma efundisa ihlabelelo angabe salifaka lelo gama lelo, afake igama lasebuhleni. Vele umuzi wasebuhleni uyi-headquarter yamaNazaretha njengoba saqembuka Ekuphakameni. Kodwa akukwenzi lokho ukuthi manje bese silahla igama laseKuphakameni. Manje-ke ngithi Nyazi lezulu, hola amaNazaretha lezi inkulungwane oyiholayo uzihole ngeqiniso. Zihole ngeqiniso. Engeke uzulahlekelwe yilutho. AmaNazaretha azoqhubeka nje akukhonze njengoba ekukhonza nje. Kodwa wena zikhiphe kuleyo nto leyo uwakhuza amaNazaretha. Aqhubekayo ngoba vele akhona amaNazaretha angeke asalungiseka. Ngoba la maNazaretha owaholayo Nyazi lezulu, iningi lawo anenhlamba. Iningi lawo lamaNazaretha owaholayo Nyazi lezulu ahamba izangoma nenyanga. Uma bethola izinto ayabuya eze esontweni azobonga bese kuba ngathi wena owenze lezo zinto lezo ekukhohlisa. Enyangeni nasezangomeni amaNazaretha agcwele wona. Manje-ke Nyazi lezulu musa ukukhohliswa abantu. Amanye amaNazaretha lapho azokusaba ukukukhuza uma usuwenza izinto ezirong ngoba nawo abalekela indlala. Amakhosi ayasaba ukukukhuza ngoba azozondwa. Angeke asayithola mhlawumbe iziklaphu nezinkomo aphiwa zona abantu. Amanye amaNazaretha asemadala asaba ukuthi hawu uma ekusola mhlawumbe azoxoshwa esontweni bese ingcwatshwa ubani. Amanye amaNazaretha ancenwe ukuthandwa. Amanye amaNazaretha ancenwe ukuthandwa uwena bese bengabe besakutshela iqiniso. Mina nje ngiyimina Nyazi lezulu namhlanje ngiyakutshela ngoba kangincenye lutho. Kangincenye lutho nje. So ngithi-ke Nyazi lezulu nami ngiyasihlanza kuwena namhlanje. Ngithi kuwena-ke Nyazi lezulu uxolisa kulento owayisho yokuyibiza ngoNkulunkulu. Xolisa kuleyo nto leyo. Awuyena uNkulunkulu futhi awusoze waba uNkulunkulu. Ngoba nje kuhleli nje lapho ubaba wakho akakubekanga.
awubekwanga ubaba wakho. Ubaba wakho khona umuntu ambeka lapha. And angifuni ukuthi ngingene kakhulu lapho ukuthi wahlala kanjani. Ngizothanda ukuthi ngingakusho lokho namhlanje. But thina siyazi ukuthi kuleso sihlalo leso hleli kuso wahlala kanjani. Manje ke nyazo yezulu ke musu kuyibona usumkhulu uzilinganise noNkulunkulu. Qhubeka nje ngendlela obaba bakho abebelihola ngayo ngalo ibandla. Musu kuvumela ingcebo yakho nezinto zakho zikubone usuNkulunkulu ngempela. Ngakho ke nyazo yezulu ke sengigcina ukwena ukuthi la mazwi lawa uyawathatha na noma awathathi. Kodwa mina namhlanje sengikhuzile futhi ngiyathanda ukuthi nawe ukhuzeke. Ukwena ke nyazo yezulu ukuthi la mazwi lawa uzowathatha na noma angeke uwathathe. Futhi uma ungawathathi kulungile. Nami bengenza umsebenzi wami la ukuthi ngikhuze nokuthi futhi ngikukhulule kuleyo nto leyo. Bese ususa abantu eduze kwakho nyazo yezulu abakukhohlisayo. Abayeluleki kahle abantu abaseduze kwakho, bayakwesaba. Bancenga ukuthandwa. Akekho umuntu okutshela iqiniso. Ngoba nyazo yezulu kwawena uzolahlwa. Ngiyabonga.